5. Mark chapter 5, verse 1. Mark chapter 5. Base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGerasa. Esephume emkhunjini kwahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni enomoya ongcolileyo. Amen. Baba siyabonga izwi lakho ngcwele egameni likaJesu Kristu. Baba wena uNkulunkulu ongafani nabantu uNkulunkulu egameni likaJesu namandla. Khuluma Nkosi wangcwele izwi lakho kulesi sikhathi ukubethwa ngcwele sizokhona bakho egameni likaJesu. Hallelujah. Baba sinikeza udumo lobo lwakho kuzophana phakade. Amen. Amen. Sizoqhubeka sifunde kodwa ngithanda ukuthi ubhekele indaba leli verse la uJesu wayekade ethi bafundi bakhe ake sikwelele ngaphesheya. Amen. Amen. Njengoba sazi ukuthi uma bewela ngaphesheya kwaba khona isivunguvungu, challenges ayikhona. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. uJesu la athulisa khona umoya nama waves olwandle. Right. Asibenzana ke. La ke manje the time bewelela ngaphesheya kuba nama waves akhona, isivunguvungu esasikhona. Abafundi bethuka ushawa uvalo. uJesu wase ethulisa ulwandle. And then immediately after sekumiwe lomkhumumile sefuna kabehla wathi mayehla nje uJesu. Hallelujah. Amen. When Jesus got out of the boat, a man with an evil spirit came from the tombs to meet him. Aswelele ngaphesheya. Uthe mase ngaphesheya kwaqhamuka nendoda eyayihlala emathuneni eminyaka ngeminyaka. Kwayiyona esukayo la ikhona ya approach uJesu. Amen. Yeza kuye. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli ke yayihlala emathuneni futhi kungekho umuntu owayekwazi ukuyibopha. Ngisho ngama-chain. Bakhona ama-chains insimbi zayihluleka uyibamba le ndoda. Uma ngabe kuhluleka ama-chains iy'ntambo zibalwa. Hayi, hallelujah. Ihlele emathuneni. But uma sekuqhamuka uJesu isiveliza kuye. Ngazi ukuthi yayi-understand ukuthi nangu umuntu onamandla. Amen. Okuqashwa ama-chains. Awashise aphinde futhi aze azoshisa nezinto ezibusakile. Amen. Amen. Hayi, hallelujah. Amen. Because noma ngabe
lo muntu wayenamandla okuqashuka ama-chains, but le moya yayibuye engenamandla okwashisa. Ayidinga umlilo wezulu. Amen. Hayi, hallelujah. Amen. Le ndoda angazi wakwenzakalani kuyo uma ibona uJesu eza kuye. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli ke yayithi iboshwe izandla, iphinde iboshwe nezinyawo. Konke lokho yayivele iqashule. Akekho oyenamandla okuyibamba. Amen. Hayi, hallelujah. Amen. Right. Yes, Jesus. Verse 5. Verse 5. Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. Uyazi ukuthi le ndoda ngendlela eyayikade ihlukumezeke ngayo, ngisho nabantu abawumakhelwane abakhe ngasemathuneni, they could hear him escreama ememeza. Hayi, hallelujah. Amen. Ezisika nalezinto ezikhala egqiza igazi, kungekho umuntu wonke athi I give up, ngizamile. Mhlawumbe kuba nabantu abathutha around labathuna bavele bahamba because they couldn't stand the noise eyenziwa ile ndoda. Amen. But uJesu wayethe asukelele ngaphesheya. Engathi nesivunguvungu naso esasivunguvungula ngalelo langa uJesu ewelela ngaphesheya, engathi sasibona lesasixazululo esingaphesheya kolwandle. Engathi wangewona umoya nje. Engathi wasebonakala ukuthi yafika indoda uJesu, yafika indoda yezulu. Yafika indoda egcwele umlilo wasezulwini. Amen. Hayi, hallelujah. Ekwazi ukuthi ishise amaketanga umlilo wezulu, idlule kwenyama iyoshisa amaketanga womoya, because abantu abekala ukuthi babebophela ezandleni sephelile. Awu, hallelujah. Akunezinto ekumele dilwe nazo spiritual. Amen. Yes, Jesus. Hallelujah. Amen. Fika indoda Jesu. Verse 6. Wathi ukuba ambone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye. Uyazi ukuthi uma sekufika uJesu, noma engabe kuthiwa amadimoni ahlele emathuneni, akukho nto engama phambi kwalowo muntu ngenxa yamadimoni anawo. But uma sekufika uJesu avela guqe phansi. Ngoba wonke abantu ayakuguqa. Zonke izilimi ziyavuma ukuthi uJesu ukhona. Ayikho into engama uma sefikile, uma esekhona yena uyaguqa. Ayende kuhle. Uma ngabe kuguqa okhwelwa amademoni bese ngeguqa ngani uma eqhamuka. Hayi, hallelujah. Amen. Uma ngabe okhwelwa amademoni ekwazi ukuthi mayembona sondele kuye, thina bese ngesondele ngani kuye. Amen. Ngoba nemimoya mayesebonakala eqhamuka ivele sondele kuye, bese ngoba thina bese ngesondele kuye. Uma isekhona iguqa. Amen. Amen. Wavele weza egqiza igazi
wenze njalo ngoba uJesu akafuni ukuthi uze usuzibone ukuthi ungcono uzakunjani. Unamandla ukuthi leli gazi alistopishe ngaphinde libe khona. Unamandla okwenza i-transformation empilweni yomuntu. Okwakho ukuthi inkosi ngiza kuwe as I am uma sewufikile kuyakho. Engathi uJesu wathintwa ukuguqa kwale ndoda. Ngoba yathi mayesifika lapho yathi uNkulunkulu ukuthi namhlanje until you bow down, until uzoguqa inkinga yakho angeke ize iphele. Kodwa wabona ukuthi uNkulunkulu and emva kwalokho usubonile wase-approach Sondela. Wathi wasufike wasuguqa, I will deal with your problem immediately njengamanje. Until uzoguqa. uNkulunkulu namhlanje uthi udinga abantu abaconcentrate kuye. Athi mayisaqhamuka bashiye bonke. Hallelujah. Hallelujah. Verse 6. Okay, verse 7. Wayisememeza ngezwi elikhulu ethi, nginomsebenzi muni nawe Jesu, ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi. Ngokuba wathi kuye, phuma kulo muntu moya ongcolileyo. Wayesembuza ethi, ukubani igama lakho? Wathi kuye, nginguLegiyona igama lami, ngokuba sibaningi. Wamnceda kakhulu ukuba angabamukisi kulelo. Uyabona la ngesikhathi lo muntu esondela eguqa, usefika kuye ummemeza ngezwi elikhulu uthi nginamsebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Engathi amadimoni ayesebona ukuthi sekufika umuntu ofanelezayo. Ngoba zikhona izinto ebengikwazi ukuzibamba. Akhona amaketanga bengibopha kodwa ngwaqashula yinamandla phezulu kwawo. Kodwa sefike manje indodana kaNkulunkulu yophezulu. Hallelujah. Ikusho lokho iguqe phansi. Uthi uJesu ubani igama lami? Uvele ukukhulumela abantu abakuye. Bathi thina mina nguLegiyoni. Hayi hallelujah. Bese levele bethi ungasihlukumezi. Ngoba bese kufika yena kunezinto ezenzakalayo umuntu. Amen. Hallelujah. Abantu bamgcoba uNkulunkulu bese fikile uvela ufana. Amen. Kunezinto ezihlukumezwayo ngaphakathi ongezona zakhe okumele ukuba siphume Jesus. Ngoba mase ukhona yena kunezinto okumele zenzeke. I-movement kashintwa kuyahlinwa kashalelwa kuyalungiswa. Ngoba sekhona yena ngiluLegiyoni ngoba sibaningi. Oh, hallelujah. For we are many. And then he begged Jesus again and again not to send them out of the area.
A large, verse 11, verse 11. Kwakukhona lapho ngasentabeni umhlambi omkhulu wezingulube zixabile. Bamncenga bathi sithumele ezingulubeni ukuba singene kuzo. Yeah. Wabavumela omoya abangcolileyo baphuma bangena ezingulubeni. Umhlambi wakhulukudele weni waphonseka elwandle kungathi izinkulungwane ezimbili zaminza elwandle. Uyazi ukuthi uma esefikile uJesu kwafunakala umuntu one-authority phezu kwaleli moya. Haleluya. Kwafunakala umuntu onegunya phezu kwaleli moya. Kwasezanyiwe kwazanywa kwasho ukuthi akwenzeki kwadingakala onegunya. Athi nobekhuluma athi sicela ukuthi usize usikhiphe siyongena laphaya kulezi ngulube. Hayi haleluya. Wakhuluma ngegunya wathi lalela-ke phuma. Amen. Hallelujah. Iqalephi ebugubeni. Iqalephi etheni isondele uJesu. Sondela kuyo intshebe kumbi engathwe ngabakhe kodwa namhlanje liphendule bayikho. Sondela kuyo until we approach him, until we come close to him, that is why it's gonna add to your situation. Kenza lutuna sondela, kenza lutuna kuta, kenza luto. Hawukwazi ukukhuluma ngesimo sakho ukude naye. Hawukwazi ukukhuluma ngenkinga yakho ukude naye. Akekho umuntu ozosondezela inkinga yakho kuye. Odinga wena inkinga yakho ukuthi ithande usondele nayo. Idinga umuntu onegunya ozokhuluma izwi kuyo. Izwi ozokhuluma siyaphumisa. Haleluya. Imimoya iyaphuma ngoba usondele kuyo. Sondelani kuyo ngoba itshele kubi inatshwe ngabakhi kodwa namhlanje liyinhloko. Wakhuluma on-authority. Bazalwane, asike sekhuluma inkosi. Ngiyabona abanye ukuthi engathambile. Yazi uNkulunkulu kayikhuluma, you come even closer. Usondela kakhulu ekhoneni bakhe ngoba kunento nayo. The time ulale ekhoneni kaNkulunkulu, there is something wrong awulele wedwa. Kunezinto ezidlalisayo. Amen. Wakhuluma no-authority wathi phuma nifuna ukuya laphaya engulubeni ngiyaloza. Okuthe bangabe bephuma there were 2,000 of pigs, izingulube, umhlambi, a herd, umhlambi wokade waluswa abantu abangewona umnikazi wawo lo mhlambi. Lo mhlambi unabantu abawuonayo. Kwasho ukuthi ukhuluma umuntu nge-authority phezu kwelwane. Shifa. Ukhuluma umuntu onabantu wathi ayikho into engeyona yami. Ngithuma manje kwenzeke kube ngabe yini. Negunya. Then this is umhlaba wakhala izilwane, wakhala imvelo,
into abayenza belusibavele babaleka bagijima bayotshela abanikazi baleluya ukuthi nakho sekonakele bagijima abanikazi bemfuyo ithi iBhayibheli le ndoda yahlambuluka immediately uJesu ekhulumile yahlala eduze kwaJesu yambathusa ingubo ngoba masefikile uJesu uyashintshwa anomuntu Sondela uzushintsha Sondela uzushintsha kuka uzushintshwe esimahlulayo uJehova Sabaoth. Hallelujah. Bathi mabefika belusi bebika udaba zagijima insizwa ezabanikazi bengulube uma zifika zaxoxela wathiwa hayi umuntu bathi mabebheka eduze kwaJesu bathi ngoba uye nje lo usahlala lapho phansi uthuluthenya ubheka uJesu naye kwamangana wonke umuntu ikwenzakaleni lapho usebenzathise ngoba abantu abasondela kuye bambathise abanikazi bezivulume bakhalela izivulume zabo babona umsebenzi wenzile uJesu bakhalela ngoba abantu oh haleluya bakhalela izinto ezifayo engababona amandla kaNkulunkulu lesimile ngosondela
amandla lakhona siyabonga manje ukuthi umsebenzi omusha babona manje wenzile ekhapeni likaJesu siyabonga Nkosi ukukhuluma kwephefumulo lethu impela singakhulekile izwi lakho lisilo Nkosi lathi indodana yomuntu bayisikhulula siyabonga abakhulekile impela ekhapeni likaJesu. Nazo zikhotheme